igama lami uSiphahlwa Kwamenyuka. Namhlanje sila AGT Guest House sizocelebrate i-21st birthday yami. Namhlanje i-22 December 2021. Ngithanda ukubonga wonke umuntu owenza isikhathi sokuthi eze. Yize siqale late kodwa bahlalile. Sahlonipha isikhathi seza. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga umndeni wonke, abangani, omakhelwane, wonke umuntu ofikile wazosupporta, nabangakhonanga ukufika abashilo basenda ama-gifts. Ngiyabonga kakhulu.